Thokozani esigodlweni sikamkhulu Nkunzi Emnyama, sithi Thokozani emakhaya. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngesihloko engike ngakhuluma ngaso sokuphahla. Isikhathi esiningi sike siphahle uthola ukuthi kunokuthi izinto zihambe kahle zisuke kubhedi ziye kuwesi. Zisuke kubeni ngconywana ziye kubeni zimbi kakhulu. Manje-ke mhlambe sike sizibuza ukuthi kwenziwa yini lokhu. Ngithe namhlanje ake ngithathe ithuba ngichaze ukuthi isiphi isizathu esingenza ukuthi lokhu kwenzeke. Uma-ke umuntu ephahla uthola ukuthi-ke usuphahlile, izinto zakho zisuka ekutheni beziyingconywana zibe wesi. Okusho ukuthi ngempela ukuphahla kuyasebenza. Ungazibuza ukuthi ngikushiswa yini lokhu. Ukuphahla kuyasebenza ngoba sekukhona i-shift phela, sekukhona impendulo evela kwelamathonga. Kukhona la ekuhlehle khona kwatshengisa ukuthi bayakuzwa, uyazwakala into oyikhulumayo. Ukuthi kodwa impendulo ayibanga ile mpendulo lo okade uyilindele, impendulo enhle. Kube impendulo negative lena-ke ekuwukuthi uthola ukuthi inkinga iya ngokuba wesi. Lokhu-ke kwenziwa yini ukuthi mesiphahla uthole ukuthi idlozi liphendula ngokuthi lisuse entweni ekubeni ngconywana iye ngokuba wesi kunalokhu kade kukona. Lokhu kungenziwa izinto ey'ningi esizenzayo ezisuke ziyiphutha. Njengokuthi nje indaba yesibongo. Indaba yesibongo-ke isikhulunywe kakhulu abalaphi. Isibongo osuke usiphahla. Kwesinye isikhathi abantu banokuphahla isibongo sakuboka babwabo. Uthola ukuthi lesibongo lesi athi umuntu abazali bami bashada. Ukushada nakhona kusuke kumele kube ukushada okuphelele. Ukushada okuphelele ilokhu komgcaco. Ukubhala enkantolo abazali uma kuwukuthi babhalile enkantolo noma babhalile e-Home Affairs noma babhale phambi kwamfundisi. Kusuke kungewona lona umshado ophelele. Kusuke kumele kugcinwe izinto zesiZulu, kugcinwe amasiko, angenise umama kube nenyongo ayithelayo agcace. Kube nenyongo emthelayo iyakuboka mkhwenyana. Uma-ke umuntu-ke esecacile waphelele, yilapho-ke esingathi sebenzisa isibongo sakuboka babakho uphelele kusona. Kepha ingane ezalwe ngaphandle komshado ophelele kusuke leyo ngane kungafanele isebenzise isibongo sakuboka baba wakhe. Kusuke kufanele asebenzise isibongo sakuboka mama wakhe komalume lapho ezalwa khona. Lokhu-ke kuba inkinga-ke uma sizosiphahla lesi sibongo ngoba sivusa amacala nolaka oluningi edlozini. Sivuse ukuthi-ke kunezinto ezingagcinwanga. Mese-ke lapho-ke uthola ukuthi umuntu uyaphahla sekusukela ekutheni bekungconywana kuye ekubeni worse than before. Yiko-ke kubalulekile ukuthi siphahla isibongo esiyisona ngaleso sonke isikhathi. Kwesinye-ke isikhathi-ke umkhuba wamanje ukuze kubantwini athi umuntu-ke ngizalelwe ekhaya kepha ubaba wangihlawulela. Inhlawulo esuke yenziwe kufuneka siyiqondise lapha indaba yenhlawulo. Umuntu uma kuwukuthi uyahlawulelwa, ingane iyahlawulelwa. Kusuke kuwukuthi ubaba uma ehlawula kubo kantombazane emithisile. Usuke egeza ikhaya lakubo kantombazane. Usuke egeza isibongo, egeza amagceke ukuthi wenze kabi. Wamithisa kuloyo muzi. Wenza icala. Usuke egeza icala alenzile. Hhayi ukuthi usuke ehlawulela ingane. Ingane iyalotsholwa mese iyakhishwa emsamo wasekhabo ma wakhe lapho komalume. Ayiswe ekhabo baba wakhe. Lapho-ke abazomamukela khona nabo mese bemfaka emsamo wakhona. Umuntu-ke angathi-ke ngahlawulwa ngoba ubaba akhokha imali yenhlawulo okuyinhlawulo yokugeza isibongo nokugeza amagceke aloyo muzi la esuke enze khona icala. Okunye-ke lokho okusenzela amashwa namabhadi uthola ukuthi mesixhumana nalabantu kuvuka izimpi edlozini manje kuvuke impi phakathi kwakuboka baba nakuboka mama ngoba kusuke kungenziwanga kahle ekutheni kuqondiswe isibongo sakho.
Ngakho-ke uma uphahla yenza ngokuqinisekile ukuthi uphahla isibongo esiyisona. Thola kumzali wakho, kumama, kumbe kubaba, kumbe kugogo ukuthi kwenziwa konke yini okuwumthetho ukuze ubize lesibongo lesi sakubo kababa uma uyingane ezalelwe ngaphandle komshado. Uma kuwukuthi uzalelwe emshadweni, thola ukuthi umshado kwakuwumshado ophelele yini, ukuthi umama wangeniswa nekhabo baba, wafakwa inyongo, wafakwa ngenyongo emsamo wakhona, wakuthola ungaphathi, ngoba futhi ingane osuke uyithole asithi umithe ngesikhathi uya ukuyoshada, ingane ofika nayo esesiswini, leyo ngane ngisho ungafika nayo isesiswini uyoshada lapho kuloyo muzi, ufike usumithi vele, kusayingane yasekhabo wakho komalume. Okusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi ingane mase ikhona esiswini, ungena naye emagcekeni, ufakwa inyongo naye isesiswini emagcekeni, leyo ngane isuke vele iyicala ngoba umkhwenyana usuke edle isithelo engakakhokhi, okusho ukuthi leyo ngane yakhona ekhabo malume. So kusuke kufuna ukuthi kucace kahle kamhlophe kuze zonke lezo zinto, ngoba isibongo siyinkinga empilweni zabantu, isibongo siyazivimba izinto ey'ningi. Kodwa uma kuwukuthi uyazi ume la kuyiqiniso khona, ungakuvulela. Uma-ke uphahla isibongo lesi esikufanele, fuze ukube kuhamba kukhanye konke. Enye into ebuye ibe inkinga kubantu uma bephahla, indaba yokuthi umuntu abize ugogo wakhe ngoba yemthanda, uyabona ukuthi lo gogo lo ngiyamthanda, naye wayengithanda, wayenenhliziyo enhle, ngangumzukulu wakho ongithandayo. Wabe sehamba eshona, wena usuyaphahla ubiza yena, ubiza ugogo wakho wawumthanda, ubuza umkhulu wakho wawumthanda, noma ubiza umalume wakho wawumthanda osadlule emhlabeni, umbiza ngegama. Lokho-ke kube sekuvalela abanye ngaphandle, ngoba phela wena usumbizile lo muntu omfunayo. Laba abanye-ke ongabazi ngamagama usubavalela ngaphandle. Nakho lokho kwenza iy'nkinga-ke ekutheni uma uhamba uphahla, uthole ukuthi izinto zakho aziphakami. Uthole ukuthi labantu obashiya ngaphandle ibona abaphethe amandla. Uthole ukuthi ugogo yena akakabi sesimweni sokuthi ahlambululeke lapho ekhona. Ume ebuya njengoba umbiza nje umgagula ngegama, uma ebuya uyabuya lana, abuye enze izinto zisuke la ade zingcono khona ziye lapho ku-worse khona, ngoba phela ubuye uthwele imithwalo. Ngakho-ke asigweme ukubiza abantu ngamagama, kuhle ukubiza iy'bongo, ungasho ukuthi hhayi ngifuna ubani, ukhethe iphele emasini, ukhethe ibala ledlozi, ngoba lokhu futhi kuyalimaza. Uthola umuntu ubiza umuntu kanti vele loyo muntu wayebukeka engazuthi uwumuntu o-right kanti uyathakatha. Kuyenzeka lokho ngoba sazi ukuthi umuntu uma eyedwa inhliziyo yakhe igaya ziphi iy'bozi. Uthola ukuthi ubiza umuntu kanti umuntu lona wayemuhle impela kunina, kuwena, kodwa wayengemuhle edlozini. Enye-ke into futhi eyenza iy'nkinga uma uphahla, ukubiza abantu ngamagama. Lokho kumele sikugweme, sibize iy'bongo, sibiza amadlozi akithi aye namandla, sibiza amadlozi asekukhanyeni agezekile ngaso sonke isikhathi uma siphahla. Lapho-ke ngeke izinto zakho zingakhanyi, zitshengise indlela eyaphambili. Elinye iphutha futhi elenzekalayo ukuthi uthole ukuthi kunenhlambuluko edingakalayo emndenini esiyaziyo njengomndeni, nawe mhlawumbe oyaziyo, kodwa ayiyenziwa le nhlambuluko. Mhlampe niyaphahla nje, niphahla phezu kwento, vele phezu komsamo ongcolile odinga ukuhlanjululwa, odinga ukulungiswa. Bese-ke vele ayikho into enhle engaqhamuka lapho, kuzoqhamuka iy'nkinga phezu kwezinye iy'nkinga, ngoba phela kuzovuka amacala phezu kwaleso simo. Lapho-ke umuntu uthola ukuthi uyaphahla, kusuke la ade kungcono khona kuye la kukubi khona, ngoba umsamo ulimele, umsamo udinga ukulungiswa, umsamo udingwa ukulashwa ngaphambi kokuthi kuze kufike.
Kwabanye abantu-ke kuze kuhambe kujule uthole ukuthi meke nje kwathintwa impepho lapha ekhaya, ngoba kuke kwaphehlwa amanzi amnyama. Meke kwathintwa impepho kuvele kuvuke la manzi amnyama ame ngenyawo, avale yonke into kuze kuvuke isimo seyingozi kuze kuvukeni. Lapho-ke kusuke kumele ukuthi sibheke ukuthi umsamo esiphahla phezu kwawo umsamo onjani, umsamo ongenazikweleti, umsamo ongenankinga yini. Lapho-ke kuzohambe kukhanye abantu abadala uma siphahla ngendlela. Thokozani nina bethongo, akwanda ukukhanya. Thokozani bantu abadala.